Tukezana uze washelwa yizwi. Yebo, hello. Ujafa semnika loyo. Hey, uthi maphola moke waya lapha emcimbini wesikhofe workshop. Funa wazi ukuthi awusezokuba khona kumbuso wamaciko umhla 24 lapha ePopulous Park eCransfordeni. Khetha ke ngikhuluma nawe nje ngiyadlula ngiyakomunye ngiyofundela ngaphezu kwalokho uzokhumbula ukuthi ubuhlungu obumehlele umthandeni uthe eqashe inqwaba yabaculi kwase kuba khona abantu abafonela abaculi okuge ngcobo ehlangane noMcineka lo wesihluthu esinefinyila ba fonela abaculi ukuthi bangalokothi belibeke emcimbini wayizolo bangalokothi bayoseka iartist kaMaskandi libuya phesheya beqashiwe ngani zakwethu emlandweni kaMaskandi. Ngicela ngiqala ngihoxise inhlamba engiyimemeze phambi kwenu nezinkumbi lapha ngaphinde ngamemeza kuma social media ngeqiwe intukuthelo ngiyaxolisa kubalandeli bakaMaskandi nakubantu ekade belapha eMabhida lapha njalo ePeople's Park elapha eworkshop eGugudlamini Park. Abantu ngoba uma uphambi kwabantu umholi njengami uphethe unamandla njengami kubalekile ukuthi usihloniphe uma uphambi kwabantu. Kodwa ke maselenzekile iphutha ngiyalihoxisa ngiyaxolisa. Angixolisi kuGay, angixolisi kuMcineka. Le nhlamba engibathuke ngayo bafanele futhi ngaphezulu ngaphezulu kwalokho ibafanele. Kodwa uma uthuka inhlamba phambi kwabantu kufana nokuthi usuthuka labo bantu obasuke bephambi kwakho. Ngakho ke ngalawo mazwi ngithi cha ngani zakwethu kube namawala. Kodwa cela ke ukuthi izisazo zakithi eningisekayo nabo bonke abantu abaseka ubukhona bami njengomongameli wenu ngoba yimina engiyithemba lenu. Imina engikwazi ukunakekela amabhinqa nokwazi ukuthi amabhinqa adingani isinqubuze lo hulumeni osiphethe ngekhanda azavula iminyango yokuthi amabhinqa ahlonipheke. Imina lo ngithi shwele ngani zakwethu siqhubekele phambili bese ngithi emlandweni wamabhinqa ngeqwa intukuthelo nje ngenxa yento eyodwa yokuthi akwazi ukuthi kube khona iANC, kube khona inkatha, kube khona iEFF, kube khona iDA bese kuzoqhamuka nje iqembu elilodwa elizothi hayi uma ungaperformanga lapha uperform lapha. Inhlamba leyo. Okwesibili ama-artist aphuma kwi-lockdown aphume usizi nongalwazi ebevele hlupheka ama-artist kaMaskandi lo Thubhobho nalo Zuka abawucoshayo. It make me very emotional ukuthi someone ohamba ayofuna izimali ngegama labaculi einkampanini ezahlukahlukene ayofuna imali ngegama lama-artist athi mina ngifuna imali nje ngihlanganisane nanonke ngiyolungisela ngiyophakamisa abaculi bakaMaskandi enza ama-proposal ngey'thombe zenu ngey'thombe zabalandeli ngey'thombe zama-artist bese buya lowo muntu ezothi nina yibani nemkhovu yami, nina yibani nemkhovu yami nizozwa ngami ukuthi awuyi kuleliya jadu uyoya la kusho khona mina umuntu onjani okwazi ukumema abantu abamemele impini yakhe engabe uyayilungisa personally nomfana abayingxenye yokukhula kwakhe. Kodwa yena ubona ukuthi akwanele ukuthi babhekane ngesiqo zamehlo balungise ukukhuluma. Yena ubona ukuthi akameme abanye abantu ameme abanye abacula recruit izingane ezincane imlibe safinyayo
ukuthi abafike labo bafana abancane bazogila izimanga emlandweni kaMaskandi, bazogila izimanga emlandweni wama-artist wonke jikelele. Ubonke akwanele lokho ukuthi yena abhekane nalo muntu balungise inkinga, kulungiswe isimo siye phambili, kubunjwalo kuye phambili. Ubone ukuthi cha akwanele lokho. Akameme. Ngoba inhloso yakhe ukuthi ugcine kuchitheka igazi kuMaskandi, kuphuma izidumbu, futhi okwesibili ugcine kufana nokuthi kusematekisini. Yini na abantu abangawazi uMaskandi, abantu abawucaselayo, abantu abama-dictator, abantu okuzwiwa ngabo, abangawuthatha umbono womunye umuntu, okwazi ukukhipha akhipha ithenda yokufonela abaculi, thuze washelwa yizwi ugezane. Hey, madoda. Hey, uyahleka noma kufika. Uze washe. Hey, lo Maskandi mabethe. Hey. Ugezana uze washelwa yizwi. Yebo, hello. Ujafa semnika loyo. Hey, uthi maphalaba moke waya lapha emcimbini wesikhofe workshop. Funa wazi ukuthi awusezokuba khona kumbuso wamaciko mhla 24 lapha ePopulous Park eCarlsford. Khetha ke ngikhuluma nawe nje ngiyadlula ngiyakomunye ngiyofondela ukhipha ithenda kubovu nje ukugezana kuthiwa kuphuza ikesi lehenisi lapha kuyabonga kuthiwa kufanele ingoma abaculi. Ngikhuluma nawe nje ngibhizi jiva uthi ubheka loyo hlupheke 20,000 usungingenele u-account yakho uphiniselwe emumva. Uyakhumbula lo 40,000 owakho kholona mhlazana uhlele ekhaya ufinjiwe kwathiwa wena ungaperform ndawo. Uyakhumbula? Yebo uMapholoba uthi uMapholoba ngalokothi uye laphana lo mfana wamderela kakhulu uMapholoba lo mfana. Ngiyacela futhi yebo hayi khuleka hlupheka khuleka ningakhuli ethaminingi. Hayi khuleka hayi ungifakela 1,000 no 1,000 lonke 1,000 lonke le time. Netha indala usimina fuloyo. Yebo imali yase-Absa mabalengwe bayayifunda abantu. Wasukuvima ngisho imali yase-Absa beyifuna abantu. Uvimba imali yase-Absa awazi wanecala Mapholoba. Mfana wakithi ngicela ukwaluleka. Kade ngincoma zolo lokho. Ngokuncoma ukuthi sithembe wena emveni kwalamasimba enziwa omcineka lapha eMabhida kwimpocuzeko. Umcineka kumanje nje kuthiwa welwa induku ayivuki. Wehla wenyuka odokotela kanti akazi ukuthi stress simbambile ukuthi ichaphaza abaculi kumanje abakhokhelwe ilenja emcineka. Manje ke walulekwa futhi wathi waphuma kulaba bantu. Labantu baxhaphaza. Umoya wakho thina siyawazi, nenhliziyo yakho siyayazi, nomlando wakho siyawazi ukuthi ubulala wena ngobuphukuphuku, ongafuni ukutshelwa, ongafuni ukwaluleka ekuthenini mfowethu imicimbi uqala ukuyenza uhlala uyenza. Ngikhumbula kwamaphumulo nge-25 njalo ngoDisemba akekho umculo ongafiki. Ikakhulukazi obalulekile you have represented the unity kuMaskandi lekwela kini egcekeni kini. Sisuka lapho siyobusa egcekeni uzukhala masasihamba. Ukhipha yonke inhlobo yokubusa ngomhla 25 Disemba njalo. Ukhisimuzi bese uyodla kini leyo ngqondo yakho nalowo moya wakho usushoniphi. Mapholoba mawumdala uhlulwa ukwazi ukuthi ukhulu beyindoda ubhekane nezimo obhekene nazo uyilamule ziye phambili ngoba ngisho impi yegazi yanamleka. Sinemlando yezimpi eziliwe emakhaya ngokuhlokahlukana kwazo sibe nomlando wegazi kodwa zilamleke. Usohlulwa yilokho Mapholoba ubulima lento yenzayo. Ngiyakululeka mfowethu mina ngukhonze kabi Mapholoba yabona.
kodwa into ebalekile ukuthi lungisa ke simo lento yenzayo izobulala lo mcimbi wakho umhla 24 njoba kumanje nje impilo ngomnyama umgodi ngapha uphusha isprings nawe ngapha uphusha i24 September niyabanga anihlangene anizwani ukube nanizwana wawungeke uyikhipha ipost ungakafiki impucuzeko ngoba lokho kwasho ukuthi utshena abantu wena ukuthi abakhalayo abakhululeke ikhona option yakhona ezi24 September base berelaxa abantu iningi labantu abangaya ngempucuzeko nje ngenxa yokuthi kade boma inxa yakho ngoba wena wayenza show ukuthi ubanikeza option lo option othi ivezile awusayimeli mapholo musuba isiphuphu wrong nje mfowethu uyazi iqiniso nawe uyalazi yabo so ibalekile ukuthi lento le imicimbi siyayibalekile ukuthi isupport yabona umcimbi lo wenzo lo mfana lo wakithi umkhodi indodana wami njoba nginaye ngiyamncoma menze kahle namanje silindele ilist azoyikhipha akenzi justice wenza justice kumasikali somncoma mayengenzanga justice somgxeka futhi sobatshena abantu ukuthi abaye kwispring sakhe yini spring bani banenza October ilekujana le yanto lelo ukuthi abantu bakugqokwe khona ngazi ingobe enjani lapha People's Park we support all those things nangapha kuwena mfowethu umhla 24 mfowethu mina ngiyafisa nje kuba khona nge24 ngiyakupporta futhi ngifisela okuhle ngoba ngifuna ubumbana kumasikandi ngupresident wenu noma nigoloza nginiphethe kodwa ngenkani nginiphethe nje I am in charge of you nginiphethe ngupresident wenu musane nje kuzozenza iphukuphuku nizenze abantu abangenangqondo into ebalekile ukuthi kube nokubumbana kumasikandi nilalela upresident wenu futhi okwesibili ngisupport wonke umuntu uyakhumbula ukuthi kuyingoma kwazolonke ngangivinjiwe ngamenywa wena mapholoba ngeza kwingoma kwazolonke bathi Mcineka ngangamenyiwe kusho ishiphi lezo Mcineka phela sengiminyanya lokho kuserious ke manje cha ngiyakwenyanya Mcineka Nkosi yami nesibhamu sakhe sinenhlamba ezi3 zama ukuzamaya thenga ukuthengayo Nkosi yami udayise uNkulunkulu wami nawe Nkosi yami bakithi nembuzi ehudayo yokugcina ucele nje isidawa sendawo sizobulala Ungizwe is fine but you are stupid and ngiyakurecalla umuntu in charge emabhenqeni you are normal njengopresident wena useyena uminister amabhenqi yakukhipha yabo now mapholoba make wafika umhla 24 wangayenza justice ngizokukhipha but ngizakunikeza benefit of the doubt. I'm giving you a benefit of the doubt. If you don't sort out the mess okay ngiyakukhipha mina uyakwazi lokho ke uthi mina ngisabi futhi angikwisabi akekho umuntu engisababi nakhuluso ngehlonipho ngiyancoma la kufanele ngincome khona kulokho nje ngigxekela kufanele ngigxeke khona ngokungahlonizi angithekeki nangagolide nangasiliva ufuseke yabo manje ke ngikushoyo ke kubaluleke kakhulu ukuthi umlando ngamasikani ongabulawa awukwazi ukuthi utshele abaculi ukuthi angangaperform lo endaweni ethize aperform. This is the biggest blinder oyenzile, the biggest blinder. Bonke ama-artist agxeka. Ngibonge umfana uduma kahle mfowethu ukwaze ukwenza umlando endimini kaMaskandi. Amagama wakhulumile makhulu kakhulu angaphezulu kwakho ingane. Duma kahle mfowethu inkunzi. Umncane ongaka wakhuluma amagama akweqayo la ukhomba khona ukuthi cha bobo akukwazi ukuthi kube khona umuntu onihlukanisa phakathi. Laba abantu abathola ithenda kufonela bekufonela bethi akufanele kube ukuthi akufanele kube ukuthi wrong leyo nto. Ngiyacela Duma kahle mfowethu uNkulunkulu akukhulise nomculo wakho waMaskandi uphinde futhi ukwazi ukuthi ke uye phambili. Ningavumi ukukhovwa ningabaculi baMaskandi ngika nibadala niyavuma kanjani ngani kwethu mfethu unanesitudio esisiza abaculi abaningi wazi barekhodisa ngisho mahala ingekho ngamahlalela kodwa ningavumi Maskandi ufe ngathi bafana bakithi ngiyacela